Imini yesabatha abenhle kwabangcwele. Sizokulanda isihlabelelo 119. Inkosi busiphama kwebala. Thina siyamthanda lo. Thina siyamthanda isihlangu sethu Yeah.
Asbon. Amen. Isihloko salenkonzo sithi kanti onkulunkulu kumakholwa bangaki, kanti onkulunkulu kumakholwa bangaki. Incwadi ka-Exodus 19 verse 20 kuya ku-22 no-Exodus 20 verse 1 kuya ku-6. uJehova wehlela esiqongweni sentaba iSinayi, wayesebiza uMose ukuba akhuphukele kuyo. uMose wakhuphuka. uJehova wathi kuye, yehla uxwayise abantu bangafohli ukuba babone uJehova, ngokuba iningi liyobhubha. Nabapristi abasondela kuJehova mabazingcelise, funa uJehova ababhubhise. uNkulunkulu wakhuluma wonke lamazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu owakukhipha eGibhithe, indlu yokugqili. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo zanoma yini olusezulwini
noma olusemhlabeni noma olusemanzini. Ungasikhothameli, ungasikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawuyise kubantwana, kuso isizukulwana sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane balabo abangithandayo, bagcine imiyalo yami. Amen. Empilweni yami ngangazi ukuthi khona abantu abamzondayo uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi lokho kusho ukwehlulwa nje isono bese kuphela lapho. Kodwa manje sengiyazi ukuthi bakhona abantu abayizitha ngempela zikaNkulunkulu, futhi abangakufihli lokho, ngoba bayakufundisa ukuthi asimlahle lo Nkulunkulu kaMoshe uJehova. E-university ngenza isifundo okuthiwa interpretation of statutes, okuyiso esingisiza kakhulu ukwazi ukuhlaziya umthethosisekelo wasezulwini. Ngicabanga ukuthi ngaphambi kokuba nginikezwe lo msebenzi wokuhola ibandla, uJehova wangilungiselela lesi simo. Ingilosi eyafika kithi ngo-2006 yasichaza ukuthi igama layo uhlaleleni. Kwathi ngo-2010 uma ingichazela ukuthi ngithunywa ukuba ngiphume ebuhleni bese ngihola ibandla elizokhonza uJehova yedwa, ngabuza kuyo ukuthi ngikwenze kanjani lokho, ngoba angisiye owakwaShembe. Ingilosi yangiphendula ngolaka yathi, ngenkathi inyanga yezulu ithi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla lamaNazaretha, uNkulunkulu uyobuza kuwe. Awumbuzanga ngani ukuthi lokho kokwenzeka kanjani, ngoba babekhona onyathikazi nosolomuzi bakwaShembe, kodwa kwangakhonjwa bona. Yabe isithi uShembe akashongo ukuthi hola ibandla lakwaShembe, kepha uthe hola ibandla likaJehova. Namhla-ke ngiphumela obala ukwazisa wonke amakholwa ukuthi ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu alikho ngaphansi kwebandla lamaNazaretha eliholwa ngamadodana akwaShembe. Kanjalo futhi leli bandla alikho ngaphansi kwenkolo yobuKristu bukaConstantine. Leli yibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Lokho sizokuchaza kabanzi. Ngachazelwa ukuthi ngithunywa ukuvusa ibandla likaJehova abasemhlabeni esebeliqedile. Njengamanje akekho amaNazaretha afundisa ngoJehova ngaphandle kokuthi uJehova bagcina ngokufunda ngaye esihlabelelweni lamaNazaretha ezavela nobabamkhulu. Angisawaphathi-ke amaKristu, ngoba ngisho encwadini yabo igama likaJehova noma uYahuwa selachithwa, ngisho embhalweni yabo okuyiTestament Elisha.
kulesi sikhathi samanje yileli bandla lamanazareta kaNkulunkulu kuphela elihamba ngokwezimiso zikaJehova uNkulunkulu wethu. I-NCG okuselibandla eligcina umthetho kaJehova owafundiswa yibo bonke abaprofeti kuze kufike kumprofeti u-Isaya Shembe kuthola kube kuye ukuthi asibuyele kuJehova. Onke amabandla akhona ngisho amaNazareta imbala njengamanje asekuveze obala ukuthi akasayingeni indaba yokukholwa ngokugcina umthetho kaJehova. Kodwa ibandla lamanazareta kaNkulunkulu linjengebandla elaliholwa nguMoshe ngesikhathi sakwa-Israyeli. Kwa-Israyeli uNkulunkulu wanika uMoshe yonke imithetho yakhe, bese uMoshe umthetho kaJehova ewedlulisela ebandleni. Nakuleli bandla lamanazareta kaNkulunkulu kunjalo. Yonke indlela yokukhonza uNkulunkulu ingilosi iyedlulisa kithi, bese kuthi esikufundiswa ingilosi thina sikwedlulisele ebandleni. Awukho umthetho kaNkulunkulu omdala ezulwini. Kusagcinwa iSabatha njengoba kwakwenziwa kwa-Israyeli. Akushintshi lutho. Kuleli bandla likamenzi wezulu nomhlaba, ingilosi ifike yagcizelela imithetho kaMoshe nezimfundiso zabaprofeti ezavuswa nguShembe, thina esithunywe ukuba sizigcizelele kulabo abasathanda ukukhonza uJehova. Kulesi sihloko esithi kanti kumakholwa onkulunkulu bangaki, sibuka izinto ezenziwa ngabantu abayebethi bangamakholwa okungamanazaretha namaKristu. Kodwa ngayo yonke indlela zibe zibonisa ukumhlubuka uNkulunkulu. Ukugcwalisa owakusho kuMoshe uJehova ngomlomo womprofeti uIsaya ku-Isaiah 43 verse 10 to 11, uJehova uthi, ningofakazi bami nenceku yami engiyikhethileyo, ukuze nazi futhi nikholwe, niqonde ukuthi mina nginguye. Akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami, futhi akekho oyokwenziwa ngasemva kwami. Mina nginguJehova, ngaphambi kwami akekho umsindisi. Amen. Kodwa amaKristu athi uJesu uNkulunkulu. AmaNazareta akwaShembe athi uShembe uNkulunkulu. Bayamphikisa uJehova uma ethi akakho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, nokuthi singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Noma ezulwini kungehla ingilosi enkulu enjengoGabriel ize emhlabeni, asikwazi ukuthi sithi inguNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu nguJehova kuphela. Asikwazi ukuba ngamakholwa onkulunkulu ababili noma abathathu, uJehova noJesu, noma
noShembe okunguJehova noJesu noma noShembe ngoba umthetho esawemukela entabeni yaseSinayi uyakuphika lo umthetho esawemukela eSinayi uthi uNkulunkulu munye uJehova wathi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami kodwa thina siyamphikisa kulokho ilizwi laNkulunkulu lithi ukukholwa uJehova ukugcina umthetho yakhe owayiletha emhlabeni ngoMose uma sisakholiwe asikwazi ukuchitha okushiwo uNkulunkulu kodwa uma abantu bewuchitha umthetho kaNkulunkulu baqhamuka nemibuzo eminingi ngoba befuna izizathu bazowuchitha ngazo kwamanye amabandla obuKristu abantu bayafundiswa ukuthi bawuchithe kanjani umthetho kaNkulunkulu lesi senzo singikhumbuza enye inkulumo eyake yakhulunywa ngelinye iMuslim ngenkinga yenkolo yobuKristu lithi-ke leli Muslim the problem with many Christians is that they are trained to understand the opposite of what they read in their own book. Inkinga yamaKristu ukuthi baqeqeshwe ukuba baqonde okuphambene nalokhu abakufunda encwadini yabo okule Bhayibheli. Ngenxa yokuthi isizwe simnyama asinalwazi lokuthi iBhayibheli isikhathi esiningi likhuluma ngenkolo yamaHebheru okuyinkolo yethu. Amabandla ezimishini abatshela noma yini echitha inkolo kaJehova bese abantu benqekuzisa amakhanda bevumela lezi zimpisi ezembethe ingubo yethu. Abantu bakithi bayawulahliswa umthetho kaJehova bethathe lokhu abakufundiswa zemishini. Sizonikeza isibonelo ngeSabatha. U-Exodus 20 verse 8 to 10 uJehova lo sonke sithi siyamkhonza uthi khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise uyosebenza izinsuku ezisithupha uwenze wonke umsebenzi wakho kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho awuyikwenza msebenzi ngalo wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceku yakho nencebukazi yakho nomfokazi ogogobele emzini wakho. U-Exodus 35 verse 1 to 3 kuthi uMose wahlanganisa lonke ibandla lakwa-Israyeli wathi kulo ilokhu uJehova aniyala ngakho ukuba nikwenze. Niyosebenza izinsuku ezisithupha kodwa ngosuku lwesikhombisa niyokuba neSabatha likaJehova elingcwele lokuphumula. Yilowo nalowo owenza umsebenzi ngalo uyobulawa. Ningabasi umlilo emakhaya enu ngosuku lweSabatha. Amen. U-Exodus 31 verse 16 to 17 uthi ngakho-ke abantu bakwa-Israyeli boligcina iSabatha izizukulwane ngezizukulwane
njengesivumelwano saphakade, liwuphawu lwaphakade phakathi kwami Jehova nabantu bakwa-Israyeli, lokuthi uJehova wadala izulu nomhlaba ngezinsuku eziyisithupha, waphumula ngosuku lwesikhombisa walibusisa. Amen. Zonke lezi zincwadi engisicaphunile zingumthetho kaNkulunkulu ongadingi impikiswano. Wonke umuntu uyalifunda iBhayibheli elinezincwadi eziningi ezikhuluma ngeSabatha. Kodwa namanje uthola kunempikiswano ngokugcina iSabatha. Siyazi ukuthi zonke izimfundiso ngokugcina iSabatha zingumthetho ngoba ziyinkulumo ebhalwe ngokuqondile, i-direct speech. Azidingi ukukhulunywa ngoba aziyiso isingathekiso, futhi awukho omunye umqondo eziwakhayo. Kwi-interpretation of statutes usuke ufundiswa ngokuthi inkulumo uma ikhulunywa noma ibhaliwe kumele uthole umqondo wayo, wazi futhi ukuthi umuntu oshaya umthetho othile akanakusiphilisa. Uma uhumusha umthetho kumele ubheke inhloso yowubhalile. Awukwazi ukushaya umthetho ongezwakali ukuthi ngawo uqonde ukuthini. Kanjalo nomthetho kaNkulunkulu ubekelwe ukugcinwa yiwo wonke amakholwa. Kodwa abangenwe ngumoya wokuhlubuka bahlale benemibuzo engekho. Ngaleyo ndlela wonke umuntu uyazi ukuthi wathi uNkulunkulu asimkhonze ngokugcina iSabatha, nokuthi isijeziso sokungaligcini iSabatha ukubulawa. Lo ngumthetho kaNkulunkulu oqondile. Kodwa ngoba asabuswa umthetho wezwe eliphethwe ngomthetho kaJehova, isijeziso ususithola ngokungalingeni izwe. Uma uweqa umthetho manje ngoba asikho ezweni eliphethwe nguNkulunkulu, isijeziso ukuthi uma usufile ngeke ungene. Ekuchitheni umthetho kaJehova kumaNazaretha kubi kakhulu, ngoba ngeSabatha bafunda okunye. Uma bewuqeda umthandazo, incwadi bayilaxazele bese beqhuba ivangeli labo eliphikisa khona lokhu abakade bekufunda. Bayifunda manje incwadi beyiphikise uma beyiqeda ukuyifunda. AmaKristu amaningi akayazi kahle inqubo yokukholwa, ngoba le nkolo yobuKristu bazalelwe kuyo vele inenhloso yokusikhipha kuJehova. Esehamba emhlabeni ubaba mkhulu ethandaza uthi, Nkosi, ngitshele uma ngihamba lapha emhlabeni, laba bantu bazosala babe yini emva kwami? Akuyi kungena utshwala ekuphakameni, akuyi kungena ugwayi ekuphakameni, akuyi kungena izingulube na? Abaye kugcwala yini onondindwa ekuphakameni? Abaye kugcwala yini abathakathi ekuphakameni? Aliyi kuphulwa yini iSabatha?
abayi kulahla yini lemvunulo engibanike yona. Lokhu kusina engibafundise khona akuyoba yinto yokusina izidakwa. Amen. Yonke lemikhuba uShembe oyibalayo ukuthi ayingenzeki isiyenza. Namhla ibandla lasebuhleni lisonta nezangoma. Iningi lamalunga seliyakuphuza utshwala. Mhlambe sebeyayidla nengulube. Okubi kakhulu kwamanye amaNazaretha emigidi sekuyinto yokudlala izidakwa. Sekunezinsizwa nezintombi zamaNazaretha ezihamba zisinela abantu emgwaqeni. Izinsizwa zitholakala zisina ziqinile noma zembethe amavesti, zibophe amaduku esithweni. Umgidi wamaNazaretha nengoma izinto ezimbili ezingahlangani. Umgidi umkhosi wasezulwini ongadlalwa ngawo ngoba ubukelwa uNkulunkulu nabasezulwini. Abantu abenza zonke lezi zinto akungakho ukuthi behlulwa yisono, kodwa ngokusobala bavukela uJehova ngoba sebenomunye uNkulunkulu. Ukuthi singazi ukuthi singahlanganisi nezangoma ngumthetho kaNkulunkulu okuLevi 20:27 nakwezinye izinto. Akugcini lapho. noShembe ubabamkhulu wakhuluma kabanzi ukuthi singalobothi sihlanganise nezangoma singamaNazaretha. Kodwa namuhla amaNazaretha kwaShembe aseba izangoma. Lokhu kwenziwe ngisho ngabagcotshwa. Kuliwa noJehova nobabamkhulu ngoba nabo sebethi banoNkulunkulu ukuthi singawahlabela amadlozi ngumthetho kaNkulunkulu. UMahubo 106:28-29 ukuthi bahlanganisa noBhali Peyori, badla okuhlatshelwe abafileyo, bamcunula uJehova ngezenzo zabo, kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Amen. Uma uJehova efike eshaye umthetho, ethumele izithunywa zakhe ukuzofundisa ngalomthetho, bese lomthetho kaJehova uchithwa ngamaNazaretha ngoba bethi sebenoNkulunkulu wabo. Kodwa ubabamkhulu uthi alikho elinye igama esingasinda ngalo kuphela igama likaJehova njengoba kade sihlala. Awukwazi ukukhonza amakhosi amabili ngesikhathi sinye. Ngakho bonke abantu esebelandela izimfundiso zomunye uNkulunkulu ngaphandle kukaJehova sebenoNkulunkulu wabo, hayi kumaKrestu uNkulunkulu wabo omkhulu ngumphostoli Pawulu, ngoba bayazichitha izimfundiso zikaMoshe lezikaYeshua belandele izimfundiso zomphostoli Pawulu ezichitha umthetho kaJehova. AmaNazaretha kwaShembe uNkulunkulu wawo uShembe, awasebuhleni
akakufihlile ukuthi uNkulunkulu wawo unyazi. Akekho ngaphansi kwababamkhulu, akekho ngaphansi kwaJehova. Abantu abaningi bayaye bezibize ngamaKristu ngomlomo bethi bangaphansi kwaJesu, kodwa ngokwenza bebe bengaphansi komphustoli uPawulu. Bese uyadideka ukuthi lo muntu usho kanjani ukuthi ungumKristu kodwa ekwazi ukuchitha umthetho kaKristu ngokusobala, njengokugcina iSabatha, ukuguna ikhanda nokuningi owathi uJesu bengakwenzi. uYeshua eshumayela uthi bazenzisi. U-Isaya waprofetha kahle ngane lapho ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Amen. Cishe lonke iBhayibheli likhuluma ngomyalo weSabatha. Lisho ngisho isijeziso umuntu oyosithola uma engayigcini iSabatha. Ngakho akufanele ngabe kusekhona impikiswano ukuthi kufanele yini igcine iSabatha. Kodwa amaKristu amaningi akagcini iSabatha. Uma ubuza ukuthi kungani, yilowo nalowo ukutshela ngokutshela umfundisi wakhe, ngoba akakwazi ukucaphuna okushiwo uNkulunkulu ukuthi singagcini iSabatha. Kodwa bona laba bantu abangagcini iSabatha, abadla ingulube, ubezwa bezincoma bethi bona basindisiwe, bangabantwana bakaNkulunkulu, besola amanye amaKristu ngokukholwa. Kodwa ngokuhamba ngokwezimiso zikaJehova bafana bonke. Ibandla likaJehova ngelomdali wezulu nomhlaba, lafika phakathi kwethu ngenceku yakhe uMoshe. Ngakho-ke uma ukholwa kulo, lokho kubonise ngokugcina imithetho kaMoshe. uMathewu 7 verse 21 to 23, uJesu uthi noma ungahlale uthi inkosi inkosi, kodwa uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, ekufeni kwakho usophambi kwakhe, uYeshua uyothi angikwazi, suka kimi wena menzi wobubi. Leli vese lithi uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, uYeshua uyokuxosha phambi kwakhe, ethi akakwazi, alifundwa emabandleni. Kanjalo nevangeli elikuMathewu 5 verse 19 elithi uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, ubuye ufundisa abantu ukuthi abangawugcini umthetho kaNkulunkulu, ngeke wamukeleke ezulwini. Ngomyalo kaYeshua ongafundelwa abantu. Ivangeli elikhulu ngelokudumisa uYeshua ngomlomo, kuhlatshelelwe kudanswe ngaye, umuntu akhulume aze ajuluke ebe manzi ke. Kodwa akubhodle lokhu okwasho nguYeshua ukuthi akudunyiswe ngokugcina umyalelo owabafundisa wona othi akugcine umthetho kaMoshe. Kubhalwe eBhayibhelini Elisha ukuthi uYeshua
uthi akugcinwe umthetho kaMoshe ubhaliwe kodwa ngeke uwezwe amaKristu efundisa ngaso. UYeshua usho kahle ukuthi uma bengakwenzi lokho ngeke bengene ezulwini. Manje uma abantu bebanga umsindo benza yonke into bese bejuluke bethi basindisiwe kodwa bengeke bengene ezulwini ukufika ngapha. Baba akusho mina, akusho yena uMoshe, kusho uYeshua lo abamkhonzayo ukuthi uma ungawugcini umthetho kaJehova uyothi uma ufika kuye usufile axoshe athi suka kimi angikwazi menzi wobubi. Ngoba ungawugcini umthetho kaMoshe umubi. Kusho uYeshua ukuthi uma ngabe ungawugcini umthetho kaMose ubuye ufundisa abantu ukuthi abangawugcini umthetho kaMose ngeke bangene ezulwini. Kusho uYeshua. Kodwa akufundiswa lokho emabandleni. Then the question is, kanti kukholelwani? Uma uzokholwa ukhole kodwa ungasayi ezulwini, ukholelwani? Ukhiye wokukholwa ozokuyisa ezulwini ukugcina imiyalo kaYeshua. Lokhu uyahusha ukusho ezindaweni eziningi. KuJohn 14:15 uyahusha uthi uma ningithanda ngiyagcina imiyalo yami. Manje ngoba laba abantu bahlale besitshela ukuthi uYeshua bayamthanda, pho abayigcini ngani imiyalo yami? Ngoba kusho yena ukuthi uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Ebandleni lamaNazaretha sinomsunguli wayo, umprofeti uZakhariya, esimbiza ngomqali wendlela noma ubaba mkhulu. Emva kwakhe kube nabaholi abaningi bakwaShema, kodwa abanye abangasayilandeli inqubo yokukholwa esayinikwa nguShema. Uma abalandeli babo sebelahle umthetho kaNkulunkulu, kuphenduka kube abaholi babo oNkulunkulu, ukuze ukuthi uma behlubuka bese bethi hayi thina uShembe wasivumela ukwenza lokhu. Uma bethi uShembe basho umholi wabo, hayi umqali. Abanye bathi ubaba ilanga wasivumela uba sihlabela amadlozi. Ngalokhu bachaza ukuthi ubaba ilanga usengaphezulu kwababa mkhulu. Ubaba ilanga usengaphezulu kaNkulunkulu. Noma ngabe ubaba ilanga wavuma, kodwa nguye ubaba ilanga owathi akukho muntu kuleli bandla ongashaya umthetho ophambana nokababa mkhulu. Ngisho yena uqobo ngeke kwazi ukwenza. Kusho babila ubhalwe phansi. Ekuqaleni sithe sesiyaziqhelelanisa namaNazaretha akwaShema kanye namaKristu, ngoba lamabandla asenabanye onkulunkulu kunoJehova, asezinkolo ezifanayo nje neBuddhism kanye neHinduism. AmaKristu akhonza uJesu noPawulu, kodwa kuseqinisweni nguPawulu ohamba phambili, ngoba emabandleni abo balandela imithetho kaPawulu.
AmaNazaretha asebuhleni akhonza unyazi. Abakwamanye amabandla abacacisi. Kodwa nabo abakufihlile ukuthi bakhonza uShembe yedwa. uJehova akasenandawo. Ngithi kwafika ingilosi ihamba ngenyama, yathi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga, uthi makhele ibandla elizokhonza uJehova. Uthathele eBhayibhelini, ezihlabelelweni zamaNazaretha nasezintshumayelweni zomprofeti uIsaya, efundisa amaNazaretha ngokukhonza. That is the mandate esinayo. Ngakho akufanele ukuthi thina esikhonza uJehova yedwa sizihlanganise nezinkolo ezinonkulunkulu abafana noBuddha namaHindu ongabanye onkulunkulu. Lezi zinkolo ngokukhuluma nangokwenza sezamhlubuka uJehova, zazakhela onkulunkulu bazo ezingabafundiswanga uJehova. Ngike ngathola isimanga kuFacebook omNazaretha ethuka uJehova, ethi siyabheda masithi sikhonza uJehova. uNkulunkulu Shembe futhi umNazaretha. Ngakho aziwona amaNazaretha, ngoba amaNazaretha libandla likaMezizwe nomhlaba elikhonza uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Njengebandla elikhonza uJehova neligcina imithetho yakhe, kumele siziqhelelanise namabandla asenabanye onkulunkulu. Sesindisiwe thina ngoweManazaretha sonke, Kasane
inkosi ubusise izulu.